kubantu abasupport iEFF angiyanidabukela ngane zakwethu. Kubantu abasupporta uJulius Malema angiyanidabukela ngane zakwethu. Nilandela iqoki, nilandela iphexephexi lendoda. Nilandela umdlwane ocontrolwayo abelungu. Not so long ago uMalema bengazi ukuthi usupporta umkhwanazi just because ufuna ukuthatha attention ngoba he's a provocateur. He's an agitator uJulius Malema. He's fooling fools. Not so long ago befuna abantu abasupport umkhwanazi bamlandele. Kwiqima sebemtshelile ama masters akhe amabhunu ukuthi no lalela wena Julius Malema kule commission sifuna ube kweliphi side. Sifuna ube side la Ramaphosa. Sifuna uprotect osopolitiki abayizigebengu. Usebhizi manje uthi uzosamona umkhwanazi. Umkhwanazi ola lo ngibe prepare omcuni lapha be prepare indaba ye commission ubekade ebhizi eqhubeka nomsebenzi. So mengabe isiqala I commission sekumele nimnikeze ithuba lokuthi naye a prepare phela. Ukuze abopha izigebengu lezi eziyopolitiki ezifana nabo Julius Malema. Ziyavikelana. Kumanje nanibhizi ugovernment wenu ugxeka ukuthi kunikezwe umkhwanazi amadocket. Siyazi ukuthi isizathu esibanga ukuthi bamgxeke umkhwanazi nale Mickey Mouse le ulokhuzana uminister lo ubekiwe uMr Bean. Ubekwe ngamabomu that is why unqamalala ethi asimfuni lo muntu obekiwe ngoba uyaziwa ugobongwane lokuthi uzoprotecta ama interest aRamaphosa. Bazogxeka umkhwanazi, bazogcinazela umkhwanazi. Webani basemzansi vukani kulethi ngane zakwethu. Yekani ukuvotela amaphixiphiqi. Yekani ukuvotela izigebengu ezithunyiwe amabhunu ukuthi zihlukanise. Yethu amabhunu nahlangena athe ayimbumbi afuna kodwa ukuhlukanisa siyabantu abamnyama so that beza wina iWestern Cape le abayidlayo manje iCape Independent. Yethi nina ninakene nezinye izinto ezincane iyahamba iWestern Cape ekuyiyona abafika ngabo laba amhlophe. Ekuyiyona ethwele umnotho wakulelizwe. iWestern Cape eyethu asikwazi ukuthula ithathwa nje kanjalo. iCountry le eyethu asikwazi ukuyekela osopolitiki bakhuluma ngazuthi izwe labo thina asinalo izwe. Mina ngiyangibonga unqamalala ngoba uyena owasinikeza ukuthi sibe nezwi lokukhuluma. Hayi ngale kagogo ubuthi uyakhuluma kuthiwa no uqhamuka kwesiphi structure. Namhlanje sine freedom yokukhuluma kaMK. Sibonge nqamalala.